Okay. Sesikhona la. Bazohlala. Okay. Koko. Koko. Vela baba. Uyan. Yeah. Bafuya phela. Ulos pamanje. Sondela sokela. Asase no. Uyaphila ngane kwethu. Ngiyaphila mfowethu. Igama lami ngumthobisi ngoba amakubani bathi usikhiphile sincane. Qhamuka from Mzansi reality. Mfethu usisi uyamazi. Sesuyena. Awuyena uSiphamandla wena. Awuyena uSiphamandla manje. Ngiyena. Hawu uSiphamandla wena. Pho yini kumangazana? So, Ungathusa mfethu wafulona mhlawumbe ubone ngathi mhlawumbe sizokuhlasela. Besifisa ukuzokhuluma nawe ngoba ngiyakubona ukuthi uyathuka uma ubona usisi uyazi into errong oyenza kusisa ngithi. So ngiyacela ke ukuthi ke singene sihlale phansi uma ukuthi sikhona space ukuthi sihlale phansi sikhulume. Senze siphumele eminyango. Siphumele eminyango. Okay. Angazi ke ngizosipha ihlalo noma kanjani. Awungikade bafika baleke nini? imali yami ngikweleta yona 8000 wonke ngiyayifuna ngisebenza. Ngiyakunikeza ilicense yakho mna mama. Lenazi fake waphindwa mbamba imali wathi uzomyisa le egoli emapaleni. Ngalokho wasofuna ngafaka u5000. Umama wenze njani egcineni? Ukeka kwenza lokho. Mbambe. Mbambe kade. Kade wayibaleka. Bona ke webafu buku yonke lento mina ngiyakuqambela ngikusukela manga nomama uqamba manga. Imali kaMama awuyithathanga wena. Angiyithathanga imali kaMama. Hey uqambelana manje. Awuyithathanga imali kaMama. Umama mina futhi ngikuchazele iqiniso. Umama mina ngamtshela ukuthi nginawo uconnection womuntu engimaziyo. Yeah. Ozomenzela lezi zinto. Yeah. Ilenasi ilicense. Yeah. Ngamtshela ukuthi ilenasi sizodzinga i3000. Nangesho. Wafika yena lana ngimazi phela mina lo muntu yena nje eseningasamtholi ngize ngisukumele phezulu ngifune nini ukuthi ngisizeni. Okay, wena wasumxhumanisa nomama. Damxhumanisa umama namnikeza inamba namxhumanisa nalo umuntu. Nangekhuluma phela. Mina kayibekanga kanjalo kumuntu. Damxhumanisa nomuntu mama nanifonelana noma wayinika. Ndayinika yena ezandleni, imali ndayinika wena ezandleni. Umniki ihamba nani imali? Imali ihamba ne photocopy yelokhuzana leminance nama fingerprints. Konke lokho kwazi ukusukela umama akwazi ukunika uma akaze ukunika uma wena. Hayi zanga nginike lutho mina lo mama. Hamba la kanyontela umsakano. Nangu nje uma ethi wena wakunika icopy yeID waphinde futhi wakunika necash u3000. Konke lokho kusuka umama uqamba hayi ngiqambela manje ngakunikeza inamba yokuxhumana nabafonela lo muntu okhulumela naye. Even John nakuthiwa ukuxhumana nawe mina akazongibhedela mina la. Akakubhedeli because wena ubafungade lo muntu uzobhedela ngayenzi lento emali. Yabona lo muntu wena omfihlayo othi wena kunomuntu owayekhona umama uyakhuluma iqiniso la uthi imali wakunika wena ezandleni ihamba nekho. Umama uyayazi umuntu oyamnikeza basebexhumana bodwa mina ngiyazi inamba baxhumana bodwa. Alukho ukucinga wahlaba wena kumama uthi yena no usuzombukhela egoli ucela ukufakela u5000 ukuze wenza emenzele ibooking eyongena emapaleni. Wakusho lokho. Akwazi ngakusho kodwa imali zanga ngifakela. Wena shothi wena uhlanganisile nazo lenazi futhi nakhona futhi ne-license wakusho kodwa futhi wena awungene lapho ngomhlanganiso nomuntu. Yabona ukuthi hey lo mama lo uyongibhedela ngcolile kwawena ngane nje. Hlalele kahle kwami. Webafu. Yabona into esizoyenza la ngizokwenza ke into ongeke uyithande. Yabona njengoba ngila ngiyayidinga le mali. Ngiyawudinga lo 8000. Ngiyawudinga lo 3000, ngiyawudinga lo 5000. Ukuthi uzowenza kanjani? Ngiyawudinga. Sowuthola kuphi kumina ngisebenzi la ngibuka nami ngihlale emjondolo ngihlalele emjondolo ngizipholele. Imali usukuyenzani? Njoba wathatha imali kaMama wayenzani? Ngicela ukuthi ukhuluma into estrategic njengamanje. Wayithatha imali kaMama. Wayithatha imali kaMama noma cha? Cha zangiyithatha. Hayi uqambela namanga. Usuhlelekile ukhokha imali. Uthi imali awunayo. Imali yami yona. Thatha TV lapho. Ngicela TV. Iseniyekele ke sizoyithatha iTV. Adlala ngithi uthe imali awunayo. Ithatha imali awunayo. Sizeni nje. Na ne fridge full. Bafa anginalo ilungelo lokuvimba umuntu. Kanti ngicela usondela. Keep TV. Ngibabela lapho. Khabela. Ngibabela lapho. Thini. Qolo. Ngakho kanti ngibeke lapho. Ngiyacela Mzansi. Akanayo imali ukhokhela umama and umqolile uyivumele phambi kwenu ukuthi thatha imali. Webafu. I don't take shit, okay? Angidlali la ngithola. Ngithola. Bafu, thatha ifridge la. Bafu, angizile ukuzodla la, ngithola. Angizile ukuzodla la.
ngicela ni-organizelena i-event kamama. Sibonga kakhulu ngesupport enisinika yona. Ungakhohlwa ukujoyina u-EasyBets. Kanti-ke ukuze ujoyine u-EasyBets, uklikha ilinki kwi-comment section. Uzitholele u-R50 voucher namaspini awu-25. Uzosebenzisa i-promo code ewumzansi 50. Ngibonge kakhulu kunina Mzansi. Thank you.